Oyingenza kwethu indaba-ke ithinta abantu abaningi ezentokazi yaseBotswana uLesedi Molapisi eyaboshelwa ukushushumbisa isidakamizwa ibanjwa-ke esikhumulweni sezindiza-ke i-Hazrat Airport eBangladesh ngo-2022. Inikeza isigwebo sentambo lokhu kuvezwe umengameli waseBotswana uMnumzane Mokgweetsi Masisi ekhuluma-ke nabezindaba. Lezi ndaba-ke zithinta abantu abaningi kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana bekhuluma-ke ngaso. Nangomunye uthi thina la eSouth Africa bengeke kaze aboshwa ngisho-ke ukuboshwa. Nangomunye uthi good Botswana sebefuna-ke ukubulala wonke amazwe afana-ke nale South Africa abayibulele vele. Nangomunye uthi-ke akabuyiswe la eMzansi agwetshwe-ke khona. Nangomunye uthi kubuhlungu ukubulawa komunye kepha kuyisifundo esihle kwabanye abaqhubekayo nokushushumbisa izidakamizwa. Asisakwazi-ke nokuhamba sibanjwe inkunzi kuze kutholakale-ke imali-ke yezidakamizwa. Bese ukuthi ngezovala khona ngibona ukuthi ucabangani-ke ngalolu daba.